siyabizwa siyanqoba 2022 wenza konke. Bangitshela ukuthi uthengiwe kuthiwa akazongidubula wathi ukhokhelwe. Manje empilweni yakho you are about to lose everything, yonke into, but I'm seeing Miss TL Dlamini. You are Miss TL Dlamini. Khona izinto ezingekho kithi ngisho sesithanda sesikhala fanele sikwazi ukuyoconsulta imvelo ukuze sibuye naso. Mbukeli wami nasi isithombe sika gandaganda and ilo gandaganda ongenamafastela njoba kade ngiuchaza omkhulu oyinsimbi usinde kuona sewugingqikela eweni waphuma nje ngokubiza igama lika mprofeti uMagejageja. Imake uyafika uzofuna umsebenzi bakutshela indaba ukuthi ugqoka usize bani weuniform. Mamela wathola umsebenzi usazowufuna. Ngisazowufuna nje ngizofaka iCV kwathi ugqoka usize bangayo. For 2 weeks back ngingene engozeni enkulu ababesala babona ngemuva betshela ukuthi mhlambe uzothatha 6 months kumbe unyaka wonke yabo ngendlela babebona ukuthi ngilimele ngayo. Okwenzeka ke ngalimala emsebenzini ngilinyaza ugandaganda into engasindwa kuyona. Kusho ukuthi wanginqela eweni. Ngiseweni nje ngiyophonseka eweni uqala urola kokuqala ngangiphakathi. Njengogandaganda ngazi ukuthi ngangibambele. Ugandaganda bazalana usindi ngempela ngoba awunama airbag awunalutho. Mangabe nje ugingqika nawe insimbi enyameni yakho ethambeni lakho. Ayikho airbag mamncebo ezobuya iqhuma ikuvikele lapha okuyispontshanyana. Ikhanda mali yoshaya insimbini. Kagandaganda steering sakhona sinanheqhubu lensimbi la. Manje mfowethu sewurola lo gandaganda sewugingqika kwenzakalani usizwe yini kangaka ukuthi ngoba ngiyakubona uphuma ungenamucu ume ngeenyawo zakho yini lekusizile empeleni ngalesikhathi uphakama ugingqika ngakubona ukuthi okay manje kuzokwenzakala noma yini kodwa wathi usubheke phansi nami la ngakhumbula kahle khona ukuthi ngangibambelelepi iyodwa into yafika kumina emqondweni ngathi khona owenza konke. Hayibo shani izandla ubani lo wenza konke mfowethu? Ubaba umprofeti uMagejageja. Umprofeti uMagejageja shaya izandla zakho mongenamona. Mamela ugandaganda usubheke nawe phansi wambiza umprofeti uMagejageja. Ngambiza umprofeti uMagejageja. Into eyenzeka lapho wathi ubheke phansi une roof phezulu. Ngashayeka kuyona iroof ime ngicabanga ngazi. Kosi iyona into engangibhekile phansi. Kusho ukuthi ngasikhathi ungishaya wangijikijela eceleni wokuqhubeka wona ukuphendula. Waphuma wasinda usubizelele igama. Ngaphuma ngasindo kwalandwa ama-ambulance ngilele phansi bengatshela bethi ngathintwa ngisho ukuthinta ngenxa yesigigaba babesibona senzekile. Kodwa ngathi ngifike esibhedlela eStray kwathiwa kanalutho akalimele umfuzulu. Shani izandla liyalima leli geja liyalima. Ngicela ukutshengisa nje laba abancane mhlawumbe uzobachazela ngcono ukuthi wona unjani. Mina kuba ukubuzakala ukuthi ngaphuma kanjani. Mbukeli wami nasi isithombe sika gandaganda and ilo gandaganda ongenamafastela njoba kade ngiuchaza omkhulu oyinsimbi usinde kuona sewugingqikela eweni waphuma nje ngokubiza igama lika mprofeti uMagejageja izithunywa zakhe zasabela. Shani izandla bazalwana. Siyabonga kakhulu baba and ubheke phezulu uhlafakile bazalwana. Into eyenzeka ke la kwenzeka isimanga. Khona ungichitha senginami eweni kodwa waphenduka wama ngenyawo waqhubeka waduma bekubuthakathi bebeqeda ngawe uyalibona uyamdinga umprofeti phezulu kwempilo yakho uyayidinga izithunywa zomprofeti. Siyabonga kakhulu baba. Amen. Mina nibakhethwa ngithi ngizobonga ugcobo laba bomprofeti uMagejageja ukuthi ungisizile ngathola umsebenzi ngihlala unyaka wonke odlule ngingasebenzi ngufuna kodwa ngingawuthola kodwa nginedenga ngena la ekhaya lenyanga iqala ngawuthola ngivele ngithe ngiyofaka iCV yami kwathi usagqoka usize ngisho size beuniform engigqokayo. Wena imake uyafika uzofuna umsebenzi bakutshela indaba ukuthi ugqoka usize bani weuniform. Mamela
wathola umsebenzi usazowufuna ngisazofuna nje ngizofaka iCV kwathi ugqosa izibanga akuphelanga ngisho isonto bangifonela bathi wazi uzongena kwakuleya nkonzo leya izongena ngo6 to 6 ngangabe ngisakwazi ukuthi ngize esontweni ngakuphuthuma ukuthi ngiyongena khona ngeSabatha kwathiwa mangifike uzongena u2 days ngalo ngiyisebenzisa izinsebenzo sikaba imaphuthuma man mawukulezi insebenzo lezi obuyisebenzisa bekuyini nani ngoba khona lo muntu naye onenkinga ekufanele simsize efana neyakho bengisebenzisa ikhombo nje ngiqhuma ngayo ngiphalaza ngishunqisa ngibika konke sekusukubathi bazongiedela insuku ngiyimusho kodwa laba abadala kwathiwa abami bona abantu 2 days futhi basebenza ama-hour mina ngisebenza usuku lonke ngithi ngizobonga nje ugcobo laba bomProphet Market Jacket ukuthi engandiseli lezi insuku engiyingeni noma zincane kodwa ngizobonga kodwa nobunye ubufakazi mina uma wami bengamazi since ngazalwa kodwa ngakhuliswa antu wami nomkhwenyana wakhe kodwa ikhane ngizothola kulonyaka odlula usuphela ukuthi umama ubani kodwa futhi ngithola useshonile ngokungena nje la ekhaya ilo ngazala ngino31 manje kodwa ngimazi ngokungena la ekhaya ukuthi ngisebenzisa izinto zala ekhaya sengiyakwazi ukuthi ngixhumane nomalume senze izinto zakomalume. Siyabonga mawami uNkulunkulu akubusise. Khona izinto uNkulunkulu athembe thina ngazo bese kuba khona izinto uNkulunkulu azinikele kwimvelo ukuze sibe nazo fanele sikwazi ukuxhumana nemvelo ukuze sibe nazo. Khona izinto ezingekho edalweni zakini kodwa ezidominatewa imvelo. uNkulunkulu wenza isystem automatically ukuthi imvelo must run lezo zinto. Noma ngayithandazela, listen, let me tell you something. Uyazi ukuthi ayikho into ekuNkulunkulu. Yonke into edingwa wena emhlabeni ayikho into ekuNkulunkulu. Mawuthandaza uNkulunkulu usukuthi uNkulunkulu pressa lo muntu onalento engiyifunayo ukuba amehlo akhe avuleke angibone. Nkosi pressa lesi sidalwa okuyisona esinamandla esi in charge of le department engifuna ukungena kuyona. Emhlabeni you are not in charge of everything. Khona izinto eziphethwe ngabantu abasemzimbeni. Kube khona izinto eziphethwe ngabantu bomoya. Kube khona izinto eziphethwe izidalwa. Ezinye zesabekayo esingakwazi ukuyibheka ngamehlo enyama. Mawuyongena emanzini awulanyulelwa izidalwa zakini. uNkulunkulu ubeka inkosazana eyimediator yabantu abaphila enyameni nabantu abaphila kumoya. So uma lezi zinto uzi-undermine, when you undermine the processes you are bound to suffer empilweni yakho. You need to acknowledge the processes and the procedures alezinto ifunayo. That is why abantu abaphilayo mabefuna imvula bebenyukela kwisidalwa esibizwa ngonomkhubulwane ngoba abanawo amandla okuletha imvula. But kunesidalwa sezidalwa esasibizwa ngonomkhubulwane okwakumele ukuthi mabedinga imvula bakhuphukele kusona bayocela imvula. Makuthiwa kuze kube nakamhlaka lokhu niyacela anemukeliswa ngoba nicela wrong. Kunezinto esizifuna la zingekho khona ekufanele sazi ukuthi sizithola kanjani. Azifihlwanga uNkulunkulu, zafihlwa imvelo ethize. So mangabe sifuna fanele sikwazi ukongqongqoza kuleyo mvelo okuyiyona egovernisha leyo department. Okay, Genesis 1 verse number 1, 2, 3, so that I'll try and open up something to you. Genesis 1, Funda Mamkisi, verse 1, 2, 3. Pastor Yonel Ulunge now. I want to reveal something. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Yeah. Umhlaba wawuyihlane ungenalutho. Yes. Kwakungubumnyama phezulu kodwa. Yeah. Kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwamanzi. Okay, uNkulunkulu udale izulu nomhlaba. Umhlaba mnyama uempty. Kodwa umoya kaNkulunkulu wawuhamba phezulu kwamanzi, hayi phezulu kwabantu. La it's a recreation
Kuyezwakala? And kune reconstruction. Umhlaba wawuvela ukhona zonke lezi zinto esasifuna umnikazi zazigqitshwe amanzi. Manje njengoba igqitshwe amanzi umoya kaNkulunkulu wawungakwazi ukucommunicate naso. uNkulunkulu wayecommunicate namanzi. Amanzi kube yiwona acommunicate nezinto. Kusho ukuthi udirector wayo yonke into kwakwamanzi. Ayehamba phezu kwezinto zonke. So mawufuna izinto kwakubiza ukuthi uqale emanzini kuqala. Qhubeka. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. All right. Ukukhanya kwaba khona. Funda kwelakho mfundisi. Ngicela uye lapha, phuthume lapha. Yes. In the beginning, God created the heavens and the earth. Yes. The earth was without form and void. Yes. And darkness was over the face of the deep. Okay. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Over the face of the waters. Listen. Yonke lento yayifihlwa amanzi. So kwakubiza ukuthi ukwazi ukukhoma. Listen, let me tell you something. Khona izinto ezingekho kithi. Ngisho sesithanda sesikhala. Fanele sikwazi ukuyoconsulta imvelo ukuze sibuye naso. All right. Ngifuna ukwenzela isibonelo. Yonke into yasemhlabeni yayidalwa uNkulunkulu, kukhona igolide, kukhona isiliva. Kodwa yonke wawuvaya through amanzi ukuze ufike kuyona. Ngaleso sikhathi khona idalwa ezingakwazanga ukusurvive ngaphandle kwamanzi. Ngoba ukuphila kwazo konke kwakuncike emanzini. Lezo idalwa uma kureconstructa umhlabathi woma zanyamalala zayongena ngaphansi kwamanzi. Kuyezwakala? So lapha ngaphansi kwamanzi kukhona idalwa eziphila khona ezingakwazi ukuphila emhlabeni. Lezi idalwa yizona ezinamagugu adingekala emhlabeni. Kodwa ukuze ukwazi ukufika kuzona fanele ukwazi ukuyo accessa izidalwa qa. Once wa access idalwa bese uyakwazi ukufinyelela kulezi zinto ezifihlwe ngaphansi kwamanzi. Ngenza isibonelo. Ufish noma ungafa kanjani mawubuyisela emanzini uyaqala usurvive again. Inkosazana ayidalelwanga ukuhlala ngaphandle isikhathi eside. Idalelwe ukuhlala ngasemanzini. And mawufunda kahle inkosazana uyena umnikazi wencebo. Zonke idalwa ezibusisa abantu ngengcebo azikwazi ukujumpa inkosazana zingadluli kuyona. Kodwa lezi zinto safundiswa ngazo zaba izinto eziyamadimoni ukuze sife sihlupheka singenalutho. Kanti izinto ekumele sikwazi ukuzi accessa kuqala. Niyangizwa kodwa bazalwane. Do you know ukuthi even inhlabathi umhlaba umuva phezulu kwamanzi. Isizathu umhlaba ungashayani ingoba khona amanzi. Umuntu kuzazalwe kufanele kuqhuma amanzi kuqala ukuze kuvele umuntu ozozalwa. Ngoba umuntu uzosurvive emhlabeni ocontrolwa amanzi. Niyezwakala bathandikayo. Why I'm teaching you? Ngoba uthi uNkulunkulu kimi namhlanje sivakashelwe idalwa zamanzi. Masivakashelwe idalwa zamanzi abantu abamuva umhlaba abawenza umhlaba ungashayani. Njengoba siye emanzini siyokwenza inhlambululo yamanzi siyokwenzana. Izinto zethu Jehova ziyashayana. Izinto zethu Jehova ziya kubantu abarong. But we need someone who's in charge wezinto zonke. La izinto zonke zioperate khona. La izinto zonke zimove khona. Zimove up. Zimove ngamanzi. Yezwakala? Namhlanje I'm trying to reveal to you ukuthi why uhlale uphethe isigubhu samanzi. Awuphathi isigubhu samanzi awudinga amanzi. It because yonke imove yezinto imove ngamanzi. Mawusebenzisa amanzi usuke uya kunina wezidalwa zonke. Ngoba uNkulunkulu maseyizalile zonke idalwa wazenza zayophila ngaphansi kwamanzi. So ingcebo isidalwa somuntu nomuntu nesidalwa sengcebo la. Kodwa ukumuva kwalesi sidalwa. Yingakho njalo umuntu mangaphumule kuthiwa idalwa sidinga ukugezwa. Zigezelwa nidalwa zikhumbula amanzi. Ngoba kwakhona amanzi kune movement yedalwa
Yingakho indoda ehlala eduze kwechibi for 38 years kwabe ngena abantu besinde phakathi mabengena emanzini ngoba amanzi ayekwazi ukureconstructa ahile iphathe egulayo kumuntu ngoba umzimba wamuntu wenziwe 80% of water. Why umzimba wakho u80% of water? Ngoba yonke into imove ngamanzi. Nasemzimbeni wakho kwaphela amanzi, ama kidney ayafreezer, kuyashayana ube nesifo sezinso, umzimba wakho ugule ngoba yonke into esemzimbeni wakho imove ngamanzi. Webakhethwa kuyinhlanhla ukuvakashelwa isidalwa samanzi ngoba isidalwa samanzi maske samove phakathi kwabantu. Before ichibi kungena umuntu asinde kwakwehla ingelosi kuqala ezonyakazisa amanzi kuqala. Mayisenyakazisiwe ongena khona uyasinda. Ngisho uNkulunkulu namhlanje ethi kunezinto ezizokwenzeka ngoba ingelosi yamanzi phakathi kwabantu, idalwa zamanzi siphakathi kwabantu. Abangasebenzi bazosebenza, abangaphumeleli bazophumelela, abagulayo bazosinda, abacindezele bazophakama, abaphansi baya phezulu. Khona into engiyibonayo la, ngibona amakhosazana asemanzini aletha ingcebo kuma-account aba ha. Listen, sizomove izinto namhlanje, sivakashelwe idalwa zamanzi khona abangene bahlupheka, but there is a shift in the spirit. Mabephenduka bazophuma babanye abantu. I declare and declare upon your life, into ongena uyiyona awuzophuma uyiyona namhlanje. Amafa ayahlangana, impumelelo iyahlangana. Zihamba ngamanzi, ihamba ngamanzi, zihamba ngamanzi, zihamba ngamanzi. Namhlanje mawuthinta isigubhu sakho samanzi ekhaya, abantwana bakho abangawuthola umsebenzi uzomuva ngamanzi. Angizwa bakhethwa. The earth was covered. Umhlaba wawusibikelwe. Uthi uNkulunkulu tshela labantu amehla bavuleke ulethe isidalwa samanzi. There is a movement kuma account abakhethwe. There is a shift kuma position. Khona bazothi bengena Monday kuthiwa we've been waiting for you, we've decided to promote you now, but I don't need qualification. Kanti izinto zimuva ngamanzi. Lethunya asime ngeyawo nansi lento yavele. Nkosi, Nkosi, nanku umcebo wamanzi namhlanje. Nanku umcebo wamanzi. Lo muntu lo owakadlamini, I think imhla ka-20 there is a case, 20 January there is a case engiyibonayo ipresenta phambi kwami, but lo muntu lo uyadismisswa emsebenzini. As I'm talking to you, I'm seeing this person owakwadlamini isibongo. Phakathi kwamagama akazi noma igama eliqala ngo-T, but icase yenzeka mhla ka-20 January. 20 January there is a case, 20 January, and I'm seeing a dismissal letter, and God is telling me to restore your life, because njengamanje empilweni yakho you are about to lose everything, yonke into. But I'm seeing Miss T.L. Dlamini. You are Miss T.L. Dlamini. uNkulunkulu uthi uzofumana umusa kuyena, but kudependa kwi-commitment yakho to God. You know, tithing. Wayeke tithing, umnyango wavuleka lapho. Kuthiwa ngutshela ukuthi wayeke okweshumi, umnyango wavuleka lapho. Phenduka la uwe khona. Go back to tithing again. Make a vow
we dismiss that dismissal letter in the name of the Lord. Let it be dismissed now. Within 3 days, I prophesy, I speak as the prophet of God. Ngakha ushintsho. Amen. Ngiyaguqula ababhala lencwadi ayisebenze kubona. Amen. I write a new letter for you. You are appointed, you are promoted in the name of Jesus Christ. Amen. Sit down, it is done. Kuthiwa kimi umsamo ufile. Kuthiwa asilungise umsamo. Kunomonakalo omkhulu odalwa ukumosheka komsamo ekhaya. Yangisa baba. Ngiyakuzwa. In a way kunezinto ekufanele zeze kuwe kodwa ziyakweqa. Ziyangeqa ngempela. Ziyakweqa. Ziyangeqa. Angazi noma nami ngingabeka yini. Ngabona amabhasi lawa agijima Scope awami. Awakanxumali wonke lamabhasi. Yes baba. Wonke lamabhasi ahamba awakanxumali incwadi isendlini. Kodwa kukhona lento ekhahlelayo. Ziyakweqa. Into efanele zize kuwe ziyakweqa. Sizokusebenza baba udinga one on one ngoba wena udinga nguloye straight ngufundisa ukuthi kuloywa kanjani umuntu ontshontsha into zakho sishaye siphahlaze baba. Ngingajabula makwenzeka njalo nami bengikusamanga ngoba neminyaka yami ubona ngila nje iminyaka yami nginayo 66 66 ngizalwa ngo1937 21 mina kodwa ngisahamba ngisenza yonke indawo. Kuzolunga baba. uNkulunkulu emuhle kuzolunga. Inkosi sindisa nalo sengozini yezibhamu. Inkosi yangembulela ukuthi kunalomuntu osengozini yokusatshiswa ngezibhamu ofuna ukudutshulwa ngicela gijime ukuba simsize ayosolayo owaziyo kunemahebezi okudutshulwa kwakhe akagijime ezekimi akeze kimi kunamahlebezi okudutshulwa kwakhe akagijime just run wherever you are. Izithunya sifuna ukukuvikela. Ngicela lo muntu unamahlebezi okudutshulwa angazi noma usanda kushonelwa yini then kunamahlebezi okudutshulwa akagijimezela ngaphambili. Gijima mama. Inkosi ikuhlengile namhlanje. Miyeke gibela mama, gibela ntombi. Gibela mama. Ngempela usemhlabeni. uNkulunkulu akuvikele mawami. Angeke ngizishize athe iningi uyazazi. Kodwa sebekhokhelwa abantu ababili ekumele bakusoconga. Kodwa ukufika kwakho la mawami. Mama awuwe ubadlulela umoya ukuthi lento ayisho umprofeti uyayazini. Amen. Ngiyabonga baba lokho kushoyo kufikile kumina. Ngafonelwa umuntu wangitshela ukuthi uthengiwe kuthiwa akazongidubula. Wathi ukhokhelwe kodwa unovalo ngoba uyamazi baba wakwami akazi ukuthi ngenzeni. Wangitshela wangilinganisela washona lapho kuhlanganelwa khona. Ngiyabonga baba uNkulunkulu abusise ngoba nokungiholelela inhliziyo yami sengathi dadewethu ngathi asambe siyeka bamagejageja ngathi khona engikuzwayo ukuthi ngizosizakala kuyena ngathi asambe namhlanje mntaka masiye kuyena ngoba bekufika lokho ukuthi engathi baba uzongisiza angazi ukuthi ngenzeni baba wakwami akasekho angimazi ufe kanjani kodwa lokho kushoyo baba kunjengoba kwafika ngokhisimusi angikwazi bazalwane angikwazi khisimusi angazi mnandi kwakhisimusi ngilele phansi kwembhede ngicashe eshila umuntu wathi ngiyeza ngomthetho kufanele ube ngidubulwe ngokhisimusi nganendlela ngikhokhelwe lapha ngidida khona baba wesethi uma ezongitshela labantu angikhiphe 5,000 ukuze angitshelele abantu
ayingamanqika ngakabe ngisazi noma ufuna imali noma ngihloboni kodwa izingane ezikadadewethu zagcina ihlanganisile umnyeni kadadewethu wayikhokha leyo mali bakhipha 2000 kodwa kabange kusangitshena ngathi mase ngithi ngitshena ngine number yakhe baba nayi la ucingweni ngaze ngayibhala ngathi isigebengu kwenza ukuthi athi mengifonela ngibona ukuthi sekuyiloyo ongifuna imali akasangitsheli kodwa eshethu uthunyiwe nayi number yakhe kumina ocingweni lami babili makhono yedwa ongakamazi lo ongakamazi owakwaNdlovu isibongo yebo baba uyangizwa ma inkosi busi bakhokhelwe kodwa sibonge ukuba strong mama kwesidalwa komama okuzalayo amen amen sibonge ukuba strong ukubona abaloku bephebeza njalo amen baba ukuthi okubi kungafinyeleli kuwena ilodwa iadvice engizokunikeza yona nalo omthembayo ungathembi umuntu sengiqedile nalo omthembayo uyabona lo othi mawufuna ukucashisa izinto uyicashisa la ungathembi umuntu biyele endaweni yakho ma amen inkosi isithande ngohlobo olumangalisayo kuleli bandla ibandla likaNkuluNkulu